Emakhosini bogogo nabomkhulu, welcome back to channel yami usahleli nogogo Patricia, right? So guys, we've had a lot of conversations regarding African spirituality and so forth. So today I came to talk about Isithunywa Se Bandla that people tend not to pay attention to. Leso Isithunywa Se Bandla, right? There are other people abaneyithunywa mhlambe ikhehla noma umkhulu noma ugogo oke waphila ekuqaleni waye umholi, meaning was a church leader. It can be beka umfundisi, it can be the beka ubishop, it can be even ukuthi waqala ibandla. So lo muntu makabuya kuwena uza ngesithunywa, right? So isithunywa esikanjena does not necessarily mean ukuthi uyoprofita noma uyoyenza isithunywa esinormal. Okwakho ukuthi ubalungiselele ngokuthi uhambe lendlela bebayihamba, meaning uyovula ibandla, wena unikezwa ibandla. Mhlawumbe uyobona wena uphupha unikezwa ibandla noma utshelwa wena kwelamathongo ukuthi hayibo wena phela umphathi, wena umphathi webandla umkhulu, meaning lo muntu lo uvusa ibandla ngawe, right? That's why everything you get to understand ukuthi it's a gift from kwabantu abadala. Kunabantu these days baqala amabandla for the sake of umuntu ubona ngathi mawuqala ibandla there's money, mawuqala ibandla uyoba rich, right? Kunabantu abanikeziwe ibandla. Umuntu wakhona does not necessarily suffer than like abanye abantu. Uyothi uqala ibandla lakho ligcwale lithi, or noma abantu bakubuza bathi hayibo wena uqala nini ibandla, uza nini, or umuntu athi hayibo ngiza kuwe sizoqala ibandla sihole. You understand? So ibandla laloyo muntu libusiseke ngendlela eyisimanga ngoba bona bayokusekela, bayokunikeza abaprofeti, bayokunikeza abantu abazokwazi ukuthi basebenze ebandleni, kodwa wena uwumholi. Omunye can be like, okay gogo, I'm a female, right? And mina ngakwazi ukuthi nginikezwe ibandla. My answer is yes, right? Uyakwazi ukuthi unikezwe ibandla. For example, amagedla ekudaleni noma amagedla bekwamakhehla. Abantu bebahamba bayohlala entabeni bafunda umuthi bayenze konke lokho. Kodwa amagedla ayaphakama nakithini. Meaning abantu abadala bayabona ukuthi hey labafana amadodana asendlini sibapha izipho, we give them gifts but they don't pay attention to them. So let's give abantwana bamantombazana, right? Let's give ecaleni bekuthiwa umfana uye ozosala nekhaya, but we sing amafa amaningi anikezwe abantwana babafana amosheka. They're not doing what they were supposed to do. So amakhehla like no, sizovika thina kule ntombazana. You understand? Because most of the time mawumfana mawungakhulu sebandleni ukhule kwenzani, bayabona abafundisi ukuthi hayi lo ngathi ufuna ukusithathela ibandla. So bayenzani manje? Basifihla kubantwana bamantombazana because you never see it coming. Yes, wena uzoba umphathi webandla, yebo wena uzovula ibandla, mhlambe bese bakulethela abantu akuzoba abafundisi, abantu abazoyenza the role efanele iyenzwa abantu besilisa ebandleni, kodwa you are the founder, you are the bishop. Mawunenhlanhla omunye baze bakulethele umyeni noma umuntu ozoshada naye ekuzoba umfundisi, meaning wena ke uzoba umamfundisi, kodwa lo muntu angakhohle ukuthi uncike ngawo ngoba omunye usuke azitshela ukuthi ya mina ama pastor mina ngibalekile, wena you just nothing, you just umamfundisi, kanti akazi ukuthi no lebandla kahle kahle elakho. So lo muntu once waqala wazama ukususa wena noma akuphushele away noma your opinion does not matter, then bazothukuthela. Uzobona ibandla lengakhuli azibuza ukuthi kwenze njani, kanti ilele ekutheni ibandla elakho. So fanele akuhloniphe, fanele ahloniphe ilento leyo ukuthi wena unikezwe ibandla. So kuneyithunywa zebandla abantu abadala. Omunye uzothi gogo kudala mina ngiphakamisa isithunywa, thola ukuthi siphakeme, what's left is for you uqale ibandla. That's it. Qala ibandla lakho, qala ibandla ulinikele kubantu abadala. Konke okuzoyenzeka kuzoba yibona bazokhola. Angikwazi ukufunda iBhayibheli, they will teach you. Lo muntu ongene kuwena, as much as nanoma umelaphi noma umprofeti, akusuwena olaphayo, akusuwena oprofitayo, abantu abadala. So in that case as well, uzothi wena uvula umlomo uma phambi kwebandla ukhuluma into eziningi uzibuza ukuthi ayibo le ngiyazelaphi.
abantu bakuhloniphe ngendlela eyisimanga. Ngoba why? Uhlelwi yilabantu bephethe ibandla. So wena okwakho ukuthi uphakamise lelo bandla. Emakhosini bayede. Hope you understood. Ngiyabonga.